lapho hey, uyafakaza kusiyami ngengoma ezingane awufakaza kahle lo bhodi lo yabo kwanakalaphi into eneqondene naye kodwa usebenzile ke lapha na ke Mjolisti well done well done Mjolisti kade lokho zabalaza mfana wami umfana wami wa2000 lapha bakithi zabalaza umsebenzi omuhle usuze wazi wafinyelela khona ke ungwabanye babantu nje ababalekile kakhulu endimeni kaMaskandi and abakwazi ukulingisela ibhovu likade kadika abakwazi ukudlala igitara abanamaphimbo amahle futhi abayiphethe kahle kakhulu uyiphethe kahle kakhulu impela ubona nokubalekela kwabathe xaxa awungabafuni laba balingana nawe ukhombisa khona ngempela ukuthi walulekwe kahle Mjolisti lengoma ke cha ilapha ku 500,000 within a period of 6 days manga posisi ngicabanga ukuthi kuyothi liphela iviki sebesishaya i1,000,000 ingoma yakho Mjolisti wasuphinde futhi uyenza ke i-remix nomnqubiyazo ucula kahle ke mnqubiyazo into eyinkinga ke iyodwa ukuthi ngiyazi ke mina ngoba njengomuntu uke wasenzela kakhulu kubaculi abanye ngababhalela ngishiya ingoma abanye ngibalekelela lapha nalapha for advice ngimdala kulento nginake ukuthi kuyenzeka ukuthi imbono bemningi kakhulu estudio libagada abantu abangenayo imbono ukhulu unyakaza bese beba nembono mawuso into ke isinkulu kakhulu okunye kokwenzakalayo kulana ngalesikhathi ithola ukuthi nawe uqala ubona inoni uyawufisa lokhu uvele njalo niyonile ke lengoma ukuthi nina afanele uqale ngevesi nje leli ekuyilona belifona abantu ngquma enhlalele kulona lelo vesi bese kuyima uzoyibiza ke center ke Mjolisti ngoba bese ivele le ngoma le ingabi indlela eqala ngayo ibe nendlela efanayo ne-original song because this is the remix. You got nothing to prove anymore. You are the best. So okay, what you wanted to prove more uzwama nomnqobiyazo ngoba kufanele ingene nibe ama-twins lapha la kusuka idumo nje yabona bese niyiteketisa ingoma niphume lapha egusheni yabona so nozeniproduce lo abalandeli bangagcini ngama-advice bagcine sebeniproducera nokuthi nicule kanjani lokho kukhombisa ukuthi ke there's something lacking somewhere yeah ziyakhala ke manje yebo into ebalekile lapha kanza kwethu nginibingelele umongameli wamabhinqa ungizwe umlando kwamchuno sisenyangeni ebalekile kakhulu yamagugu esizwe sakithi singeqala ke inkulumo yami ke amagugu ke masikhuluma ngenyanga kaMandulo sikhuluma ngenyanga yokwandulela izinto eziningi ezisuke seyingamile emhlabathini emveni kukaNcwaba ngoba makuthiwa kuNcwaba kusuke kukhombisa ukuthi lapho izulu seliyakhifiza ke nezihlahla ke namagatsha seyaqala kuyaqhakaza kulinga into sahlobo ngakho ke okubalekile ke njengamanje ngicela ke ukuthi ngidlulise isibabazo sami esisabekayo ngani zakwethu siziyile lapha na ke emndenini ese High Flats silezi igaba seziningi kakhulu kancane uzokuthiwe sekulimala abantu abangaka lapha kwaZulu sekudutshule abantu abangaka ke igebengu esuke ibulewe nabantu abayamalunga omphakathi abasuke bebulewe okubhlungu kakhulu ngalesigameko sase High Flats uthola ukuthi lapha kwaMzini kwaKambule kulinyalwe kwaze kwalimana ngisho izingane ezincane abantu abayisikhombisa abafele emndenini nodwa ingane idlala ama TV game lo nto leyo ibhlungu kakhulu ngithi ngamza kwethu umphakathi ngokubambisana wonke
abatholakala abagili bemhlola labenza ububi ngoba nathi kube singomongameli abanama budget bese uyifikela amathupha lapho sizobabaza sibuke ukuthi ikuphi la kungalekeleleka khona ngoba umphakathi isiphila kuwo futhi kufanele sizolana ngekhathi zobunzima siphinde futhi siduduzane sibonakala ukuthi sihlanganyela ngobuningi ekukhozeni isihlava nesici esibe senzekezweni. Mfowethu Mkhwanazi umsebenzi owenzayo umuhle kakhulu mfowethu siyabonga ukuthi ube ngoqala futhi endaweni yesigameko uzobabaza ukuthembisa ududuza nomndeni ukuthi uzokwazi ukuthi ngempela ududuzeke ngoba imkhulukuthi yona izotholakala. Kuyicala elikhulu kakhulu ukuthi singaphila esizweni la singekho safety khona. Ngiyazi ukuthi abantu bakwaZulu ikakhulukazi kwaZulu Natal banobunsizwa obuningi kakhulu baba amashinga abangamabhokholo abalokhunji abanendaba nento eziningi kodwa bakwethu asihloniphaneni ngani zakwethu kuyobaleka futhi kuyosisiza kakhulu lokho ukuthi sibe isizwe sibumbene lesizwe siyaphambili. Usho mina njengomongameli wamabhinqa ungizwa umlando wakumchulu ngithi ngibonge la kuNduna enkulu esifundazwe saKwaZulu Natal ukuthi cha ubulokho ekhona njalo egamekweni ezenzakalayo ezinhle nezimbi ulokhu nje ishephisi ejezini ulokhu nje ishephisi ejezini makukubi ukhona uNduna enkulu makukuhle emhlabeni ukhona uNduna enkulu uThamsanqa Mvokantuli. Njoba ngangishilo ukuthi cha uNduna enkulu wesifundazwe saKwaZulu Natal kholwa ke manje kholwa ukuthi uNduna enkulu hayi lento ukuthi ungene emotweni wena uthi I can't believe this, I can't believe this, I'm the premier, is me. You are the premier of KwaZulu Natal. And futhi ukaddressa kwakho ibusiness forum lapha kube into enkulu kakhulu ekuthenini uphinde futhi uemphasize the necessity yokuthi abantu abane age from la ku 35 kuya phezulu they will be employed as well. Those people so that they may not commit crime or being involved in criminal activities. Lokho kuyoba into enhle kakhulu lokho Mphemba Kotita Kandlela. Ungakhulumi nje emoyeni. Laba abathi idea yabo badaki umbombo yonini, idea yabo yabani. La sisebenzela ukuphila, sisebenzela ubuhle, sifuna into yaphambili. Ingoba nje bayisinamba, bayinabe nishephise ejezini ningabanaki Mphemba. Vele nami kade banqala, bayishephise ejezini, banamathele lento lena engakwazi ukuthi nami ngaqhutulwa ngithini. Abakwethe cha banyanyisa shem cha. Ayibasezingeni futhi elokunyanyisa. Yabona. They are expressing their anger at each and every corner, whatever opportunity they get. Mina sebengikhandele ngisho ama WhatsApp group bahambe becebana kuyimanje bethi hayi thina sithunyiwe ukuthiwa sizozonda iqhunu makuthiwa lizo address iqhunu to all the members of the MK they must come together, the EFF must come together to criticize to make sure ukuthi iqhunu siya destroy silwa nalo ngoba into elikhuluma ziyaphila kodwa thina siphilile. Kusho lemgodoyile enkonkothayo yabona kusho yona imgodoyileyo bayishephise ejezini into ongakazi uzoyibone. So ke manje ke I can never entertain this nonsensical bullshit. Never into esifuna uthina la ukuphila nokuya phambili. Abantu abayihlulekelayo abayihlulekele nje ngendlela abayihlulekela ngayo abanqobe kodwa kusalayo izwe lento eyodwa. Sizwileke futhi ukuthi nowaye ungqongqoshe wezamabhizinisi kahulumeni uPravin Gordhan naye ke ulalisiwe esibhedlela futhi isimo sakhe sibucayi kakhulu. Sithi ke emndenini wakhe ozobhlungu engathi ke ungaphephisa umndeni kodwa futhi siqinisekise ukuthi ake siba abantu ubhlungu ngisho uDeclerk efile kwakungemnandi Nkosana yobandlululo olubi ngendlela okuyiyona ngoba there's nothing to be celebrated ekufeni komuntu yabona noma ngabe yena ngona ngendlela onengayo kodwa kubalekile akuyona yonke into eyenziwe uPravin Gordhan esiyiqhenyayo ngayo siNingizimu Afrika nesiyithandayo kuningi nje ku-wrong esingakuthandi sasingafisa ukuthi ngathi ngabe kungenzeka kodwa kwagcina kwenzekile. Kodwa ke njengoba kulesi simo nje ke izulu sakithi sakhuliswa ngenhlonipho yokuhlonipha imango nokushishiyana kwezinto uthi inxeba lendoda akalihlekwa umuntu akashawe selele phansi indoda liyakudla icala izulu sakithi ke lenhlonipho ke yemvelo ke leyo ke yiphuphuku anasi luthweni we
Jambo, habari mzuri. Mzuri sana. Asante sana. Niyezwa nje. Anizwa ngoba ulimi lase-Afrika lolu sengisiyekile ke French. Olase-Afrika ke iSwahili. iSwahili lesengisikhulumayo. Jambo, habari mzuri. Mzuri sana. Mzuri sana. Anasi ngangenketho umhlaba shembe ngehla ngenyunga ngehla ngoba senzoba yishepisi ejevili uyazi isikoleni yayithi mayihlala ishepisi ejezini ngicela ukuchaza nje lento yeshepisi ngendlela enekhono ngayo lokunamathela uNkulunkulu wami lento yazi yayinamathela ejezini uthi ngina ngezandla ejulukayo ngiyashisa mhoti uthi uyithinta ayifuni yathukuthela maka wayithinta ngishisa iveli bambelele more angiyazi le nto mina ukuthi lamanyala ayafundisa obani shepisi bese inamathela more mawuthi uyayikhuthula uthi uyayihwaya izoba mhlophe futhi ivamise ukuhlala la izobonakala khona nawo othisha ngathi ngilandela i2 slide lento kabo omncane owayibhema emndenini ngithi lavela laqhobhoka ijezi ngifuna ubona amandla shepisi ejezini ukuthi angakanani laqhobhoka ijezi maye maqhobhoka ijezi elilandela ngoba phela umlando weshepisi ayinamathele kanye ilokhu inamathele ejezini ayimiyeke umuntu mayithola ithuba enganze ihlafuna sizingane ithi amashepisi ayashiyana ngala ngokubiza kwawonke khona le icicine ngathi irapper khona le eshibhile kanti ethi uma uhlafuna ithi inyubuzele ngathi nongumfi yayinamathele la ekhanda uyogunda ungathandi ubona umuntu enohlakahla lweshepisi la ayisana amathele ejezini sinamathele kuya ngeke manje ishepisi ke leyo uthu yenzani ishepisi akayisuki i-idea yeshepisi ukuthi sathathu ijezi abosifaka amajezi amnyama esikoleni sikhiphe ipipe leli phakathi leli itshontshe ipeni notisha uyiputshuzele ngolokunyana ngo-inkomnyama ukuze uhlukane nalamasimbi eshepisi enamathele ejezini isicefe sento phezu komhlaba ngakho ke hlukanani-ke nokuba ishepisi ejezini kimi ngoba ngeke ningikhona the experience and the knowledge that I have that I have acquired to the genius of the past will never match my level. Definitely never. You'll never match my level. That's why we lose some credible leaders because of people like yourself who don't guide and marshal people to the greener pastures and to ihlalo zokuthi baphathe babe right and then be guided, but you criticize them so that they may give up along the way. Kunini nje nginibelesela ngento yodwa, nginibelesela ngoMalema, nginibelesela ngoMbalula. Malema is a brilliant leader. He needs to be guided and to be ushered into a level where he needs to be. And ayeke ukukhuluma izinto zonke kanye bafana nsene noMbalula ithupha zegwayini labo bantu bahluleka ukufihla iqiniso yabo nami somehow ngilapho bangihlula ngesingisi kodwa ngikhona nami ngilapho nje angikwazi ukufihla mina amanyala finish akukho futhi okunye engingakhuluma ngalokho hey wengane zakwethu webafowethu ngaphambi siqhubeke siye phambili 200 pass. We Big Zulu siyabonga wemfowethu ukuthi uzongena e-studio uhlangane nabaculi abaningi nalesi stokfela sakho salapha eNkabe Record. There are a lot of artists who have achieved a lot because of you. Lokho nje kukodwa nje asikwazi ukungakubonga. Futhi uwazi inhlupheko yasemakhaya. Waphinda ke awangagcina ngokuthuthukisa labo baculi nokuthuthukisa wena uqobo yabona uphetha mase ugibela ithuthuke yakutshena ke hey sofanisa idrede phuma nje ithuthweni uyaphetha hey shebe hey obokuqala umngcwabo weyinwele zomuntu kuphela nje ithuthu lesiya ungathi ngikukhuzanga wayivusa ke ibhuqu uBig Zulu wathatha ibhuqu wayivusa wayivuthulula ibhuqu linyeke inkinga ke yenzekile ke Big Zulu usukwenzileke lokho ukuthintithi ibhuqu zonke oDuncan oCasper olomfana lo washada wafa lo
uthi umosha kakhulu uQuesta bonke abahlanganisa ndawonye no MT lo hayibo isithola imali ngelomfana lo Lumfana yathi une problem serious luyamfana leyana lo yake lona ke akona ku200 bus luyana lo kuthiwa MT akasiwe straight lesi sibhedlela lesi kuthiwa esama social sokuyo umoma yonke into mayigcwane sekhaya alike igcwane ngekho kule yamzimba ayikho nje leyangane ngigula ngempela ke leyana isono ke lesiyana akuhlekisi futhi and then into ebalekileke la uthe eseyivusile ke ibhucu Bhekuzulu eyizabuya lezi zinto weshembe uyazi ukuthi into ebhlungu eBhekuzulu umusu kuba emotional ngoba ngiyakuzwa sekathi uhambe udlantana dlala udlantana yabo udlantana adlala ushaya baba krapesi udlantana lehliziyo encane udlantana abafala baliphenya indunu ngokubambisana omunye wabuhapha omunye wabuhapha wakwazi kwavela amankaka endunu lapha udlantale shem hey abafana bagijima nawo wonke umhlume belo uma uthi nje ogenge manje inkinga okunye abakushoyo nathi into besiyikhulumele ngobeni lezinto lezi ay odarkena yabafana ay khona wasibeke isipikile ithi yahlala udlantala eqhubele phezulu kanti manje inkinga ishile wona ngizwile le 200 bus yayo bayaqaka bithi ithi yahlala kakhulu ana crowd yekidumbuzi yazi iyasemza kakhulu emposhane icommunicate neyidumbu hey kubekezelele uwe ayi siselapho kangani zakwethu ngibonga lo ndodana abafowethu asokusincome ngani zakwethu sincome nje ngaphandle kungabaza yabona ngaphandle ukuthi silesiyele ke sincome undodana ngibonile ekhuluma izingisi TV uyahamba yaphesha ngani usihambile noma usekhona kuthiwa khona isonto thizeni isonto la ngapha eClermont abahlangene nalo akuthiwa isonto laseClermont zoso Clermont choir labantu abasonto eClermont kuthiwa abawuhlangene nendodana bawumele South Africa bawugela u30 years le phesha kwilwane nganishaya ihlombe ngani kwethu babo kwabhuntsha ngisho udwendwe lukaThibela yabona nje kuzobe kuqala ukuthi kube mnandi kangaka enkandla kushaya umoya umuntu ebilo phethe abantu ododana lukaThibela akekho futhi ozongihuza ngiphethe ngikhokhobela izintambo Ngithanda indlela cabula ukusho nje advance sobe siphethe ngiqala lapho kuwemgube ngendiza njengokujwayelekile ngicela ke ulungisa amakhungela lapho ngaqala nje kakhulu amefa lapho kuwemgube ngizofika ngendiza enophephela emhlane ngithi cababa lapho kwaMgube nginifice nisavunulwa lapha ngifike nginkonkozela ngina bese ngisuka lapha bese ngiyekola kithi ngiyivala kola kithi enkandla lapho ngizobe ngikhona ke impela kuThibela amambuka umntwana wenkosi yakwaMpongose egidelwa kuyobe kukuhle kakhulu kudelile sobe sikhona sithi ke ndodana khuzani hamba kahle uye phesha kwelwandle ufike ube usimele ngeqiniso lapha waqamba manga ndodana ngiyacela waqamba manga waqajwa bangaphesheya yacela lo mfana lo ongangale phone le uba please naye ngizokuthiwa uAchivile lapha abafike bamenzela idinner specially yale yanto lena ayibiza ngayi please kuhleke lokho ke futhi ke nombuso wamaciko lapha noSaliwe bazokhipha idumbe leli lakithi uSaliwe
lizokhipha na i-album futhi bazobe beqhudelana nothisha lapha Ongo University umbuso wamaciko usihlanganisile uGay Mvokangcobo yebo uGay Mvokangcobo usihlanganisile cha hayi omunye umuntu cha hlanganiso yena uGay Mvokangcobo lapha ngizofika futhi nakhona ngizojabulisa futhi abantu sigide kuze kuse sijabule impela nje lento eniyenza ema-university bantwana bami ngane zami iyangijabulisa kakhulu ngoba niyangifakazela ukuthi ukunimela kwami ngeqiniso kuyinto enkulu kangakanani namanje ke ngithi ke qiniselani niqhubeke ke phambili sekuseduze la kuyakhona istructure samabhinqa sihlelekile futhi kuningi imemezelo ezinkulu ezizokwenzeka maduze nje ngoba umuzi wami lo engazakhela wona futhi engifisa ukuthi ulekelele wonke umuntu oyikusasa lamabhinqa bakwazi ukuthi babenefit abantu ngokuba amabhinqa kwabo kungabenefit abanye abantu abangamabhinqa bona bengabenefit inhlobo kuyobaleka ke futhi ukuthi nabantu abafana noMbeje nabantu abafana nalabo abahlaziya abayimela abakhuluma ukuze kuvela amankanka lapha uzoso mfowethu ukuthi ngisiyanicela ukunibona emkhosini omhlanga musana ukusihlaziya ngisho lani namathuba okuba khona kodwa singaniboni kodwa nikhuluma ukuze kuvela amankanka kuvelele kuthiwa amathansela lento evela lapha nikhuluma nikhonkotha zinja mgodoyi nihlaziya niye kude bengafanele ukuthi wena ukuphi ufane sibumbu senja lese kuthiwa lenja lena kade ngizugxika ibhova ngimenyana ukubhubha lo mfana futhi mina ke ngizomthola lo ohlala efudume ohlala godola yena ogqoke ile kunjani lokuthiwa uMakhanya yabona lo thuka shembe lo thuka wonke umuntu othuka uZulu wakithi yabona ngicela mfana musukhuzwa yimina ukhuzwa okugcina ke manje ngoba nina nidlala kabi la nidlala ngenhlamba nikhuluma udoti nikhuluma urabish and le nto leyo le nto oyenza wena mfana okuthiwa uMax amanyala kwakulungele khona lokuzeyisela zona itabane oyibiza shawu line la oyibuza ukuthi njani futhi imdidi msunyonyo kulungile kaloko qala kwayo nami hayi ngahlekele ngubene ngifile kuyiki uqade kodwa hokunya into ehlekisayo ngawo ziqoqeke bhuti ziqoqa ngoba niyahlebeleka nje phela niyahlebeleka nje nihlebeleka lokho kwangempela futhi njengamanje sonke sibizwe emhlangeni mhlala ndleni wakomkhulu selidumele ledlula nabaningi hakhonta abayidikile engenza abantu babaleke bakhwela ezitabeni bafochama akwavela lutho bafoseza ngakhona akwavela lutho yena ungenza ukufa kwakhe kungafani kwabanye wakhiwa ngayiphi insimbi ehlula abacangithi bawo noma sebecancatha wathi seliguqile ilembe abantu labo lokhalipho nodume ehlezi kamezi utekula abafazi bakalomgabi belitekula behleze emlovini bethu akakubusa akakubankosi shothi benza ihlaya insini njengoba nithi hayi ngizoyeka kodwa nginiphethe ngiqoqobele nophika nizenife zinja ibe nginiphethe kilimanga qopha imlando unyaka nonyaka kodwa ngoba yini ngithule ngathi aniboni Omar, ¿qué estás? Hola. Spanish, Spanish, español. Omar, ¿qué estás? Es español. Yebo. Wawabuza nje wena ile nithi zephesheya kwelande kusuka intulo usuka uthulu leziqwe ilenda phesheya kwele ubuze umbuzo ongazi ubuze tu vote passer s'il vous plaît vote passer s'il vous plaît vote passer s'il vous plaît tu uphuma ngapha obuyobaleka nesikhoma sakho sokuyaliwa wawabuza lo lutho nawe sefafle ngiyabonga ukuthi ukushila ukuthi cha kunencindezi ezinja lezi ezihamba ziba kuma WhatsApp group engiyishoyo zo MK angifihli ebehamba zihambe ziyobhalela lapha zisho zini ushilo kimi ukuthi cha akekho umuntu ongaxosha umuntu kwi public transport ngiyabonga ukuthi nikushilo lokho ngiyakubona
ngoba bengisamangele hawu ubani nje lapha nje ubani nje ongangixosha ngiyogibela iGcaba Brothers nje lapha nje eDurban Station ubani nje ongangilokotha nje ubani ongangilokotha nje ngiyogibela iGcaba Brothers ngibheke eGoli wena kithi madoda ubani akekho it's a public transport yabo noma ngutshena nje akukho ngisho ukuthi mina ki public transport is acquired for anyone wonke umuntu and okwesibili aqulwe ecala emcelo umthetho awuthetheleli umthetho awunegotiate asiboshonga ngani masonile icala lethu bumnyama futhi ngizonifundisa ukuthi mayisuka indiza sibhawe sikhuleka sithi wala wadovu ayade awu madoda and then noma ilenda indiza sibonga ukufika kwela kethu kwaZulu sithi wala wadovu ilembe kumalembo lokhaliphi lodumehle ezikhamenzi utekela abafazi phaka nomgabhi belitekula behleze emlofini bengadosa angadosi anyakalaza unethezeka udlambethu oluthi udla ihlangu semadolweni inyatha mnyama kandaba ejana ngomkhonto phezulu komzimvubu anamabondo ayesaba nokuyehlela nani bofaku nani bokambushe ningamthinti manje nimthintile ngoba semthinti iphunga kathika iyo ke eyakhaphelwa yanduleliswa kulephakade kulenyanga esibiyona umbumbuso samazulu wabulawa umkaba eKajama ngitula babehlanganise nombopha umntaka Sithaywe wakwahlabisa behlangene nomhlangano bephinde bezohlangana nembomboshe emnyama kumashikizela ashimpi yakhe owathi mabebuya baqeda ukukhaphela ilembe ngokuphumelela emveni kwalokho wayesethi ke emhlalandleni wakomkhulu selidumele edlula ungenziwa yini ukufa kwakhe ungafani nokwabanye ngabe wakhiwe ngayiphi insimbi ehlula abacangati namasebecacada wayeseke buza ke udingana ukuthi awubanike manje ke usezoba inkosi wathi nisanda nikubuzelwe ifilimu emnyama kusho umkabayi wathi nikubuzelwe ifilimu emnyama hambani niyogeza emfuleni man geza emfuleni bese sibuye siyayikhuluma ngalo ndaba kanti usekhulumele ngasithe eke nodingana thema befika laphana kwathi hayi kanti imbongi ibikhona baphelezela yayisibona ukuthi hayi khona ophushelwe lapha nakwathi wayintshelelezi intshelelezi lena into yamaselesele wathi usheleleka abitshelelezini wathi gamba xa uphoseka phansi ingakho udingana kuthiwa usiziba sinzozo bele simizise umuntu etuyageza xoxo simbonile washosha langisisholo lecoxo sakhe njobe bizwa ngomashikizela shimpi yakhe nje ubuciko bembongi lobo ihloniphisa ukubaleka kwadingane baleka impi yakhe ibhexene ilapho kwavela khona izakha izithi ziyofina izokusalibonga ngoba kukhona idlakela nezikhusumu ezayiphila ngesikhathi selembe elekaMalembo noKhalipha abantu obobuthi inhlanga amehlo obabone bengafanele ukushona ukufa ubone ukuthi kona ukufa ngamthinta ngabe kakaphi umfokano webanibani noyibanibani kodwa imbomboshe emnyama ithe maselikhaphela lilembe zonke lezi insizwa yakhipha imandate neorder ethi akufe wonke umuntu obe senhliziyweni yelembe elekaMalembo noKhalipha bafa baqhela ingakho abasala ngaleso sikhathi leso ngisho imbongo uqobo zathi masimthuka isilo sasamngungandlovu ondongayibomvu lapha ngasebabanango emakhosini umngungandlovu ngoba wangunga indlovu enamandla eUshaka wagcina akha umuzi wakhe isigodlo sakhe wasibiza kuthiwa kusemngungandlovu ngoba ungunge indlovu enamandla wayinqoba udingana mase ingungileke le undlovu enamandla wayinqoba le kuthiwa kusemngungundlovu eMaritzburg insango leyo eyikhuluywa imigodoyi ngabelungu lena Peter Maris labe sabanqobe esandlwana no Port and Fort
ababengasayithatha instruction lephesheya kwelwandle sebebona bangabe amabhoza ba right inkosi abanqoba nje ngoba manje siphela walula asikakhulumi lokho sikhuluma ngokuhlala kwabe sekubatshazwa ke kwathiwa hawu osibanibani abasekho ngempela nosibanibani akasekho hawu no ibanibani naye akasekho akuthi ziyofinsizwa ziyawusala ibhomo kodwa ziyosala zibadabula emanxiweni inxiwa ke indawo kade kwakhiwe kuyumuzi bese uba nebazi nezinto ezishoyo eziwumaka yokuthi umuzi omkhulu wawulapha emanxebeni inxiwa ke into ejaloke la kuvamisa ukusala khona ikati ingakho ke kuthiwa ke mawufika lapho ubona umuntu mayifika emanxiweni into yokuqala umuntu mayinyathele emanxiweni into ayikhulumayo umlando ingakho kuthiwa ziyawufinsizwa kodwa zosala zibadabula emanxiweni udabula umlando wena ubona umuntu edabula insimi lokuthiwa kuyikaba insimi leso sakhe leso sisebenzana namhlanje ngoba nifelo nje nayo mike nawe ufelo kodwa la WhatsApp nawe usubhalile nje uyitethazini zibukeni nje awuzohamba insizwa kosalebo awuzohamba insizwa kosalebo anukwazi ukuthi uvela lapha niyalila nje njengoba ke sibheke emhlangeni ke manje ke umkhosi womhlanga uhlanganisa 40 years wavuselelo Thabo Mbeki wawushayela ihlombe wathi inculaza inciphe ngendlela esimangaliso ngenxa yomkhosi womhlanga noMandela wawuvakashela umkhosi womhlanga le historical moments sizobona okungenzeka kufike ngisho umongameli wezwe kulomkhosi womhlanga ngoba usophila uhlangana nomnye 40 years sisekhona sibuka uyobe uzohlanganiswa izizukulwane ezizayo phela siyona thina lenhlobo lefuna ukuphila ingunaphakade efuna izibe neselodwa elokhu imphambi kwesibuko ingadedela abanye abantu I am not like that. I'm not a leader who don't trust the future generation, who don't trust the now generation, whether I've achieved or non-achiever, but I've done my past, I've done my part. So therefore I must throw the spear to the next generation. Ubona imizi ifile nje ileyo nto leyo yamakhehla ngisho emzini yobaba bethu ithi ingane yahogela bese ithi yawuphuma lokhuluma abantu abadala kodwa laba abantu abadala bazofa isale lengane mayisisele ayazi lutho mayisifaka inkolo la ithi kusindisiwe neyisola we bhatata nibulala imizi yenu ibhukubhukuza amakhehla madloza lutho lelizija ngodoyi because if you don't think for the future, you don't trust the future, you are a useless person. You may not live. Uphila kwakho you uphila ukuba selfish. Uphila ukuba selfish. Usuzinqotha ubhizwe eyibuka nje. Nawe nje usafuna nje mungena kula mahotela lawo azungeze alabaphatholo bazungezwe izibuko yonke indawo ngoba uthi uyakhoba lapha uthi uyabuka abathula koxezinqe lapho uyabona ukuthi awu badoda awu hey njengoba kuthiwa ke isihlala ndawo esodla amajwabazo usunana amajwabone lawa angasikwa nyathiwe ungezwa ubuhlungu abanye imizimba ithunukala yonke izinso vuvela inyawo hey akakhingisha imoto uyishiduma abambelele ngeindonga ingikhumuleni hey akubale kube kuningi lana 10 minutes uyaphola mase khona udabula ukhuluma ubantu ebesho njalo hey aniyithanda indaba lamakhehla athanda indaba lokho wazalwa ngisho ukuxoxa ingane zizodwa zixoxa ngobusha bazo ubani wathini nesizungu makhehla hlala bekhaya linda impesheni imvelo kwaloko linda ukufa the only pride you have with Nazala, you don't want us to lead, you don't want us to be the future. What are you teaching us? Was the now generation is not going to live longer. The system is saying no. It's a no. Yes, please. Njengoba kuvula utshwala kangaka nje ngicabanga ukuthi nina lo mpopho ongaka utshwala ungena kumiphi imizimba lezi ingane zenu laba bazukulu benu
lo hulumeni ovula utshwala kangaka nama drugs nayo yonke into kodwa ke siyabonga Mkhwanazi uyasebenza uyazama mfowethu qhubeka uzama besibonele esihle nakwezinye indawo kuyinto enhle lokho nokukhululwa kwaMbhoro ngiyakuhlonipha kakhulu ngiyakuncoma futhi ngoba uMbhoro akeza ngalo ukuthi nje olutheni lapha upaqa nokwahyper up icala nje elingenzi sense kunamacala abucayila angabananakiwe ukhandwa into engekho nje icala elingekho nje likaMbhoro uyeke noMbhoro ukuthi umuntu osangene nawe uyedlalela nje esingayi ngiphinde futhi ngibongela u3 second 3 second mfowethu I don't wanna lie lento yenzile mfowethu noma uyenza ama jokes kwesinye isikhathi kodwa isiphiwe naso 3 second umuntu okhululekile futhi umuntu omnene oyigadile ongatholakala exambuza kutholakala seyikweleta abantu seqamba amanga a extreme awunawo amanga lawa adlulele unamanga lawa adlekayo yabo 3 second ngiyakuncoma ke mfowethu lento yokuhambela amazwe omhlaba ubuya ko Jordan ubuya ko Italy wenza amaladi ukhothamisa abelungu ukhothamisa izitha ikhothame wenza amaladi phekwe emfula nemango yabacindezeli base Africa yaba colonizers. That is the greatest achievement of all time. Ayikho inyanga yazuza lokho usukuzuzile neyake yenza lokho usukwezile. The teardrop in an ocean it make waves. Noma ngawunyembezi phezulu kwelwandle yabakhona emakakasi. Ngiyakuncoma mfowethu. Ngiyakuncoma. Ngiyakuncoma nezikhohlela zakho ngiyakuncoma 3 seconds. All right. Bhaka uhlaziya kahle. Uhlaziya kahle into eningi kodwa ugade ungadregeleke into ezinye lezi zine any business lezobunyanga ungayinaka kakhulu lezo busahlaziya kahle nje uhlaziya impilo injobe njalo kuningabe nje ukushilo ku right nje nokube ikhona futhi good you are putting the direction i country in the right direction wena babudokotela qhubeka nje usihlekise nje qhubeka nje usihlekise nje konke okushoyo kuyahlekisa konke okushoyo nje kuyahlekisa nawe yazi qhubeka nje usihlekise into iyona ayikho hawu nyanga yalutho umsunwe nje hawu ilutho awuyilutho wazi akonya uyinyanga manje 17 ongizwe lutho awuyilutho ngifisa ushisa awuyilutho nizimbongolo niyezwa